Now let me tell you about Sister Ntswempu. I mean Sister Ntswempu, the true definition of beauty. Akadingi ney'flowers uyiflower kaye. Banye bajika nelanga mina ngizithole sengijika naye. Ngiyazi obvious nina nizothi ngihlisiwe phela nina izijwayelanga into eyifresh. Kuyadlala. Okay, yithi kuchazele ngiyabona already uyahala. Untswempu 207. Yapa the poets. Bheka ke wewethu yazi ngalo chero sefika enhlizweni yami afaka istembu natural beauty le original shandisa ungitholi kotembu. Hey Untswempu lalela mawungazi ringa ngobani wemfethu kunalomntana onodliwa lasha izinto imapetu usuka sambu wentombi udla ubhedu ungenza ukuthi angimshade manje ngigiye ngifaka ibheshu inafa yi1 akadingi nesithembu manje imbona nimbiza uSister Ntswempu uSlemu Untswempu muhle ukudlula itheku ushisa 365 days akathathi nekhefu sengashiya abafana bejulule nasekheni limited edition lo awumtholi neyiwengu lapho ubhubhuzela uboya ebusweni ey'thweni nasemathangeni newalk yakhe ngathi uyamodela cover the look cover the voice youthwe ngivulelwa zingilosi emasangweni decision taken nangokuyoba umfazi ekhaya simthele ngenyongo esibayeni lalela yebo bengiqala ukumbona izolo kodwa ebusuku angilalanga ngimcabanga angifuni ukuqamba manga she's so pretty ntanga perfect for mina mangamthwala usoze ngaganga in fact mangambamba singawohlala emhlanga impilo esikebheni bring on the jacuzzi ebusuku nemini kuyafana phela lokhu khanyisa kwelanga yimlowo ngiplasha awemali entombi igcine ngokuyibona ngishelanga yimlowo ngiyicabanga kodwa ngiyitsho mina ngizomqonda kusasa yena uzongiqoma kusasa lafika ikusasa wavela lo mntana ngavele ngasitaka plus uyababa uvalo langishaya I can't believe ngimela lentombi eshiya amajita ekasi yekhala ngasibhekisa eceleni nganwaya ikhanda yena wangibheka wablasha lapho ehlathini mama matheka kuvela izipaca sengifisa ukubona amehlakhe phela ufaka amazaza wawakhipha sengibona nje bhanyabhanya uvalo langishaya amawala I fuck this phela mangigcine ngingayishelanga lentombi ngeke ngikhone ngisho ukulala ngcono mangazi ngizamile yamane yangala because she's so untouchable like lamine yamal tudlu wentokazi ngakubuka wangichaza mangivala amehlo ngibona ubuhle bakhe ngisakwazi nokuthandaza bengizothandaza enkosini ngibonge emazulwini ngilitholile ubambo lwami kunini ekhaya bengibuza kanti wena utshola nobani kunalomntana onodliwa lasha izinto imapetu usuka sambu wentombi udla ubhedu ungenza ukuthi angimshade manje ngigiye ngifaka ibheshu inafa yi1 akadingi nesithembu manje imbona nimbiza uSister Ntswempu uSlemu Untswempu muhle ukudlula itheku ushisa 365 days akathathi nekhefu sengashiya abafana bejulukile nasekheni limited edition lo awumtholi neyiwengu yazi baby girl ngeke ngagula bethi kushoda ama-vitamin ngidla ama-orange nama-aphula until ngifika kudokotela ngitshela ukuthi ngishoda ngo-vitamin U my dal sokoza la ngikubambeke lamza sifake eDubai sidla imali let's get some ass jikela eLondon let me spank that ass London asambe sebhedini ngikupreza sithandane kuwe ngifuna ukuba ngedwa njengentandane azange ngabona ubuhle bunjena for that take a bow lalela boy lona sengimthatha njengelami ihawu and ngiyazi uzothi ngiyamhyper boy phela wena uyaphapha boy kodwa lo mntana Untswempu boy ngazi ukuthi akusiyo umuntu ngazi ukuthi irobot boy and mina ikhole pretty cyborg because udope boy kunalo mntana onodliwa lasha izinto imapetu usuka sambu wentombi udla ubhedu ungenza ukuthi angimshade manje ngigiye ngifaka ibheshu inafa yi1 akadingi nesithembu manje imbona nimbiza uSister Ntswempu uSlemu Untswempu muhle ukudlula itheku ushisa 365 days akathathi nekhefu sengashiya abafana bejulukile nasekheni limited edition lo awumtholi neyiwengu kwaye ngiyamthanda abelu mina nginguyapha the poet.